You need to confess your sins. Sihlushwa ivangeli lenu, my young lions, bafundisa abasesebasha. Bashumayela ivangeli elimnandi kodwa ezinye zezinto ezisizile izolo. Bayishaya kanti zisizile nini izolo. Wathina nini kuze umuntu omusha afakaza athi bazalwane ngiyambonga Jesu wangilekelela ekuthandeni bafana. Lalela ukangizwa. Wathina nini kuze umuntu omusha othi ngiyamthanda Jesu wangilekelela ekuthandeni ini abafana. Noma ungeke ukufakaza zonke mala ngelinye ilanga sike sizwe nje ukuthi wakulanda phi Jesu. Confessing your sins. Ukwenza ungabuyele. Usheshe kubuyeleke esonweni lesingavunywanga. Hayi. Thule bandle. Usheshe kubuyeleke esonweni lesenziwa kanjani esingavunywanga. Siyavunywa bese ziyashiya. Ngiyamthanda Jesu wangilanda etshwaleni. Abanye basavakashela ngoba bazange bafakaze ukuthi Jesu wabathola babamba ihamba beyiyakaza. Belo kudla indlu ini ukhamba. Abazange bafakaze ukuthi ngiyambonga Jesu wangilanda emadodeni abantu. Wangilanda ebafazini babantu. Wangilanda ekwebeni. Wangilanda ebuthakathini. Wangilanda ekuthandeni inyama. Wangilanda ekuthandeni imithi. Wangilanda lapha nalapha. Lo bufakazi uyambiyela. Benza njani bazalwane? Uyambiyela. Ziyavunywa izolo. One of my late daughters in the Lord wake wathi bazalwane ngizovuma isono ukuthi bengimtshontshe umlungu ebengisebenza kuye. Bamhleka labanye bathi hawu mzalwane umdala kangaka angaze afakazele lokho kodwa kwamsiza waphunyuka. Labanye bamkhumbula. Bafakaze enkonzweni. Wathi umlungu ebengisebenza kuye bengimtshontshela. Bengingasathengi boshukela bekugiya kamlungu. Impuphu ngigiya kuphi? Kamlungu. Konke ngutapa kuphi? Kamlungu. Nase ngithula ngathi nani sasebanjwe lapho bazalwane. Abasali bashukela bebelungu. Aziyekwe impuphu zani zabelungu. Insipho zabelungu nje ukwasha mase ngibona ukuthi iphelile ngivele ngifike ngichaye wafu. Ngiyamtshela uMrs insipho iphelile kanti igcwele kabani? Ngami.